Yavele yakweli mambe emthini zethi inkukhu kwaphela ukuhlakanipha ongaphelela sazi ngoba ifuna naphansi bafuna ukwenza okusaso njani bathi mshungo obheke ejavela ukho umuze ejavela
Hadi şupe, hadi. Hadi şupe, hadi. Hadi şupe, hadi. Ithi khweleza khwelezile khweleza ntombi yesangoma hamba yokulela abasebenzi. Mina ngumhlaka Nhlanhla sekusala abanqoba bathi baselamthakatisa bethi malavisto abanjani. Isho qhupha hlabhahla majezulu usulu ladume mina ngiquthi balabashoko besaphosa umani president abenkulu iqude navela amahlala. Yathi abantu dlala short emadindane khamduze emhlaba thambo lomuntu omuda lisho lutho mengenangqondo. Phecelezi domkop short minded. Ashit dile dile. Ashit dile dile. Ashit dile dile. Baba şupe hadi. Hadi şupe hadi. Hadi şupe hadi. Mina ngingumfukiswa lasta lasebhekuville lisale lezihleke zehlokosho. Ubheka ubaba phela usenjani. Usevana fana bangathi uphatha boqo. Awusaqonda uleft no right. Phela ubhekuzulu sokwaba into nje hamba ixolisa konke amasaluni lawo. Into exosha konke amasaluni lawo. Ufisa ukugunda impandla umbona nje. Baka. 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 Wayiqala inkinga wayithinta inyose nokududu lemambazi yokushaba ngifana yozuthi ipense ngithi. Hadi şupe hadi. Hadi şupe hadi. Hadi şupe hadi. Uthandabuza kakhulu umfazi wempela uyakhohlwa ukuthi indoda yomzulu ayiwadla amabele idla umqombo. Ngake ngazenza mina ngaqonya amashinini ngimncane bheka namhlanje ishinga lifuna amalobolo kimi ngenkani. Ingane yala liyazi nokuthi injani yaziwa yimina. Ungabi nankomo umngwe wami ngabe ngiyakulobolela. Laduma lamthatha umuntu eqaba manga ngiyabale kumagweme enqaba ithele enkunzini. Mina ngumkhonyovu wenkunzi enjalo nje bo. Iguqa kafoso wenyathi into engakhuluma indaba zamuntu etshala lapha kuphela. Baka. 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 Oh. Azakhathala weba. Yithi insizwa bafana yithi abaphathi belibhola bafana. Kunjani makunje yancone ekhaya? Izulu nile bafana enyoni ziyazalela. Ungone ekhaya makunje nengane ziyatshona nosuku lazi. Akuncone ekhaya. Wabe shumbe wabe. Wabe shumbe wabe. Ayibuze insizwa. Ayibhema yobhema insizwa. Ngomvimba kanjani umuntu ayithengela utshwala ngemali yakhe? Uyahlanya mina. Yithi kudluka sikethi kusala ipiti kodwa kuyela khona ndoda ekhaya. Othi ntomule nali ibhimbi la kwaMpungoze lapho umengqeni kangiza umgodo onganokanja lento ehamba inukisa konke masikali ngenkukhu lempondo. Sisi. Phela ngiyabona nalo voicemail wami ka3 usulenzela khohlwa idici ukuthi phela inkaza ilingani nomfula futhi ayikazi ilingani impela impela. Idici ngiyaleqa ngodumo ngiyaleqa ngogazi ngiyaleqa ngabalandeli abaningi ngiyaleqa ngengoma enkulu awuzwe nje. Angisayiphathi ke ngeze Nkosi yami so. Kahle kahle ngilehlulwa ngayo yonke into leli iqhaqa mina. Zishe emva kwakho Thixo limathixo sichaza mathi sexaxa lo kwaMpungoze lento ebulala umculo ngamanga lo. Sisi, ngoba kumanga kuleli isaka. Sengize ngiyayibuza nje impela ukuthi walithatha leli isaka lamanga yena yedwa. Ngoba phela siyijwayele insizwe nalebheke. Naba nje uThixo sibajwayele bangamasoka ukuthi bayapheka bapheka. Kushiyeke nje ukuthi kuyigwala lokho kwesaba ukuqhuma kwevolovolo. Kodwa kuyapheka. Naba nje noSipiliyoni umfoka msa wengane phansi enyuthu. Bagana ngabafazi ngababili ngabathathu. Abanankinga nje. Nentombi enaleli isaka siyijwayele siyazazi zimnandi futhi ziyaphindela. Wathi wena ulithatha leli isaka lokho wena wedwa. Enjani leli isaka nowapho wezini? Hayi sengize ngiyasola ukuthi waligwazela ngoba ugwazela yonke into wena. Baka. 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 Hey ngazakwehlelwa madoda. Namhlanje ngizakushaya unye diqa ndini. Uphinde ngushaye noma usunyile ngushayela ukuthi unyeleni ngisaqhubeka. Sis. Baka. Baka. Hey ngaqhunzula kuyidiqa madoda ngakushaya kwanuka ifocus yonke ungafunga ukuthi iqhuma isitamkoko. Lobe ngakhe sisekezile utshela ukuthi kunuka yena kanti cha. Uswele izinyo uyanuka. Ngitshela lezi indaba nje ngikhodla ufakazi abaningi ngoba ngikhodla ungizwe umfoka kaMntulu. Lo waphuma einqeni zakhe. Ngizokuthiwa wayesefana nobaba kuwo. Iphinde ngiphathe itekisi liyagqoma phansi emelimoto edubeni. Yena ke lo mfana wayesefana nezisini zakhe uqobo. Ngoba ngizokuthiwa wancela wakushiyela ibele wehluleka uncela. Iphinde ngiphathe uShaka umfoka kaMpungoze, ngiphathe uBongisandla, ngiphathe uTshitshana udadewabo wentibala. Phela ngiyathanda inkazi. Amahlazi ediqa ngwazonke futhi kade ngawazi. Ukuthi nje ngikhuluma indaba zamuntu ngidalapha kuphela. Futhi ke nalidiqa lelo sengadilete kudala. Angizalinaki liyakotela nje liyalenga ngikho ngithi ngiqhathulule ngenduku namhlanje. Uyabona indaba kaNtombi eningi ukuthi wagwabula amanyonge oRibotel.
waphuma usukhatha phansi ngiyayazi le ndaba kodwa ngizwe ngithi bengaphutshuka ubosola mina ukuthi umgodo ongani kanje uyanuka lokho ngayazi ngincane leyo ndaba nginajezi kuze kube manje ngithule nje duka kaze ngikhulume lo ndaba le naye futhi bengaphutshuka leyo ndaba ubosola mina uyabona nje le ndaba yokuthi utekisi wakupheqela ingoduso ngayazi iqala ngisho kunawe leyo ndaba kodwa nje wazi ukuze ngikhuluma ngayo wazi wayifahlukela wena hey abahloti ngibuza ubahluka ukuthi awuxuphi ngiyakwazi konke lokho ukuthi nabazinyalelo isithwathwa ngiyakwazi konke lokho angazi ngabala ngithini uNkulunkulu wami shembe hey lengane yaqalekiswa ukuthi usebenzisa ihleza nezivalo zobhiya amayendlini encane into zami nje lezo ngiyazazi kodwa yangizwe ngivukaza futhi bazeke zaphuthuka nisole mina nakho kodwa bangichaza kakhulu ukuthi umlandeli wami uyangithanda uhlala uxoxa ngami uyangilingisela futhi ngeke usayeke ukupotela kimi uyabatshela abangani bakho ukuthi bakwayeka mina kuyaphela ngabe kwezomculo cha kuyangichaza ke lokho ngoba iqiniso uyaliphahluka masudakile ugiye ushimi lobe icathulo ezitshekile phambi kwafoshuna yami ungibona umemeze stage uphumachuma ujabule yonke leyo nto nje uyabona leyo nto leyo nabafana bakho bayangithanda babehlangene kodwa ungekho wena bathi usekwethu angcone ekhaya fasha abathe mami uyabona nje kumnandi nje yonke into nje nalento leyo ukuthi upheqana lozuma ngiqhaqha no okuzozo lo imanager yakho naze nahamba na upheqana le Dubai sisebenza thina ngapha ngiyakwazi konke lokho kodwa nje uyabona nje izwa liyazi lento uyabona bayaphuthuka ubosola yini bakho abakho yeri kahle kwebadoda nisazozara uqhunququnqu impi kaNkulunkulu noSathane yeyeni bafalo ngekanisa ikhona sidala impi kaNkulunkulu noSathane uSathane bamhlwithi igeze ezulu bamqhathaza kwamhlaba ngizwe ngandlebele ukuthi uSathane bamqhathaza empangeni obuka esigodini sasemkhandleni wagqoma ngeqolo phansi wasuza washipha kwaphuma usigwebe njobe emnyama kanje nyama manje ngathi ugejwe imali awumbuzo nenqina lemfene dixela madixela libuyisela umculo emumva komkonkoni ngala ngaphela kahle nje kunini engikwaziyo ngaleli iqhaqa ukuthi ngoba nje ukukhuluma kuzona izinto zami lezo mina ngizazela ukutala lapha nje kuphela wena umashutha nazo zonke izinto ezithintwe izandla segcoka mama qedwe inyukisi kwagiya ke icathulo enokayo phambi kwefoshona ngathula nje ngakufaka voicemail laphinda lashalaza awunamahloni ushutha nezingane zabaneweni nodadewenu ngenhloso ukuthi umaka mina ngithi phela mina ngizela ngiya wena yokushaya ingoma ukhale kakhulu phinde ngithi khala Sathane ngibhula la duma lamthatha umuntu eqamba amanga uyabale kumagweme enxeba ithele enkunzini ngithena iqala inkinga bafana thithi inyoseni ukududule mamba zomhlaba abafana nozelithi face engithi fuka mafenda nosheshe wafenda ngakasho ukuthi ufenda sabaweli hey angimbazi umnandi bengoba emhlabeni ngijajele eChokama fequza uyakhumbula eThekwini semagolideni nami-Alisto ukhomplela ukuthi abafana bathi balambile wangibiza eceleni ungibizele esayidini wathi hey Chokama khona ngididhawu la labafana bahamba nabakho bathi balambile bephuma nje endlini labafana badlanga ngathi kubo ngiyasola boniwe laba bakho labafana laba hey ayiqonqela madala ayiphuzi insizwe ayibhema insizwe ngimvimba kanjani umuntu ethenga ibhodlela libizayo ngemali yakhe ngikutshela izindaba nje ngisegoli eligoli amadoda kanti njalo ngamaholidi ngiyahlala ngiyokwenza ububi ngakithi nawe hamba obenza ngakini ububi ngakutala lapha lokho kwaphuma ey'nqeni zendoda usiyongixolela amashandu ngiyazi ukuthi akuyona indlela wangikhulisa ngayo le uyongixolela shandu kandaba nomashabalala waxolela iqhawe lasemlindeli mhlala ligwebela unumber 4 njengobani engavuma ngobaba wakhe leli gixa ngalikhalisa lishonela ugogo walo ngenhloso yokukhanda ukuthula noxolo endimeni kaMaskandi ngishawa ingqondo laqhubeka la ngithuka ngoba linenzondo yeqiniso washo umfo kaMqhuzulo wathi animbhekeni uyenza akenzi ngamabomu uyayazi into ayenzayo inkosi eyongikhulisa amacala ngiyehlisa ngoshumi wenkala esihlaleni sayo kubuse mina ngiphatha abantu bayo ngoba vele kuyobe kusho ukuthi laba bantu ayibaphethe ngeqiniso angithi phela mina umfapho sawenyathi ukushishilisa kudluka siqede kusalifiti kuthi dubula sasuqe ngedolobhasi uma kwasule emadube emjejeni isigodi langiqathe khona usapha kuyathulula namanje wena enkebelelele ashila njengala